lithi konke, abali-understandayo igama lithi konke. Makuthiwa ngithathela nje la usisi, ngithi lo sisi uyakufundisa konke. Ngithi lo nanguthisha wenu, lo thisha uzofundisa konke. In other words, ayikho into ozokwazi ukuyenza engakufundisanga. Kuyo yonke into oyenzayo muvakashele kuqala akufundise. Hey, come on, church. Come on. Angizoshumayela khululekani, ngizoshumayela ngizongizwa nini? Niphoqele ngizoshumayela ubuthongo buzokushiya. Ngizobe ngingakashumayeli uma usazela ngoba ngisadlala. Ngizokhuluma ubuthongo bukushiyele ukukhathala hambe. Uzuyibuza ukuthi ungasumploya umuntu obekhathele ushonile. Angizodlala nani manje, ngizoshuka impela strong. Ngithe ku-amen.